Mfethu, sengiyabuya-ke no-part 6-ke. Uthi-ke ke simfonele-ke. Ngibuke wafona futhi, shuthi ubesefike wabhampa lapha eCapitec. Hhayi manje-ke, hhayi sekuzohlukana inhloko nesixhadi. Mhlawumpe amakhulu zami sewablokhile. To copy this tune at R1 per week, press 1. Khehla lami. Hello. Yebo mkhulu, uyitholile-ke? Hayi, into yakhona ayikho nje la. Ayikho into engiyitholile mina. Awu kanjani, ngoba phela ngikusendelile mkhulu i-message. Ayikho lento yakho le, invalid lento oyisendele yona. Hayi ngeke, awu mani. La obuyibhale khona ngisacela ungibize ngoba phela lento engithi Wena la ikhona kulokuze kule SMS ongiforwardele yona le. Ongitshela ukuthi ngibhale. I-invalid le ayisebenzi ngokusebenza. Hayi ngeke, wena ke mina isiyangidida ke kwamina lento. Sengimfonele. Hayi. Ucikekile ke manje umkhulu. Ngimthuka uyiskembo na vele. Mkhulu. Hawu, kanjani manje? Manje le video singaphela kabuhlungu kanjena. Sangisamthumela ngani? Seyiblokhile-ke inamba yami bafethu. Nothi ngifonele le ekamuntu wakhe. Kade benginike yona. Awu iphike kwayona-ke. Ufonele le yefro yakhe. Yebo sisi. Ngisacela ungikhuluma no. Ngisacela ungikhulumisa nomkhulu sisi. Ebadiniwe labantu lapha. Yebo sis. Hello. Yebo. Hello. Akhuluma. Hello. Sivele sivale bo. Bafethu-ke iphelele la ividiyo, badiniwe la bantu laba, basafuni kwakukhuluma. Okay, iphela lana-ke bafethu, kulungile, qhubekani ningifollowe like. Phela ngizoza namanye, ngizofonelwa abanye, hayi.